Uyabona lento le elokhu i-trend la. Intanta i-trend ukuthi umuntu osezele akana value. Ingihlaba umxhwele kakhulu ngoba leyo nto isho ukuthi uyabona njengoba wonke umuntu wesilisa esukumile wama ngeenyawo wafakaza wavuma wathi wakufakazela lokuthi umuntu angazi noma ngizwe kahle yini angihlali kakhulu ku social media ngiyabamba nje lapha nalapha ya mangazwanga kahle ngizongixolela kuyobe kuyiphutha elivela kumina kodwa into engiyithandile ngokuthi thiwe umuntu osezele akana value. Ngikuthandile ukubona abantu besilisa besukuma bema ngeenyawo bekufakazela lokho bethi umuntu osenengane akana value and bakhala futhi bathi nisondlisa ini ingane zenu bathi asifuni ukondla ini ingane zenu. Ngiyakushela ngithi ngiyakuthanda usuke wena uze nani nengane yakho usuthi ngithande nomthwalo wami. Bakukhombisile lokho ukuthi abakufuni abakuthandi lokho abathanda ukondla ingane zenu abathanda ukuthi uze nengane yakho. Ngikuthandelani lokho? Ngikuthanda ngoba kuyaveza ukuthi akekho umuntu ozothanda ingane njengobaba wayo oyizele. Akekho umuntu ozothanda ingane njengomuntu onjani lo oyizalile. Akekho umuntu oyothanda ingane mawulahle ingane yakho walahla ingane yakho umbulele lo muntu umbulele phila. Ingane yakho mawuyilahlile uyibulale iphila nekusasa layo ulibulele mawulahla ingane yakho. Mawuthi uyavuma ukuthi ingane yakho uzomzalisa umuntu kodwa ngeke usamenze umfazi wakho kusho ukuthi olandelayo kuba uyena omthathayo emkhulise ekukhulisele nengane kusho ukuthi ingane yakho ayokhulela emzini yabantu uyokhulela kwesinye isibongo kusho ukuthi uyayilahla leyo ngane uyalibulala ikusasa layo uyayibulala iphila ngoba uthi ayiyokhulela la engafunwa khona. Usubonile ukuthi ayikho indoda efuna ingane engayizalanga ayikho. Ingakwenza ngathi iyayithanda ingane ngoba phela ifuna ubudlelwane noma wengane kodwa uyezwa ukuthi abayifuni ingane abangayizalanga futhi abafuni ukuyondla ingane ebengayizalanga. Uthathelana umphefumulo ulethele emhlabeni bese uyawulahla ulahlelele ezandleni zabanye abantu engeke beze bewuphathe kahle engeke beze bewukhulise kahle. Mina isicelo sami nesifiso sami ukuze sakheke siyisizwe bengingajabula ukuthi umuntu masomzalisile salusumthatha bomngakho mhlawumbe sengingaba nesithembuki kodwa ngoba usumlahlile usumonile uyezwa kuthiwa abana value uthi ingane yabantu ayihambi ithuka izwe lonke kuthiwa ayina value. Why ungamthathi lo muntu umenze umkakho? Nake nathandana nalomuntu kwake kwaba mnandi kwazwana kwaze kwaphuma umuntu ohamba ngenyawo ezimbili naze nakho umuntu nalomuntu njani ukuthi ngaba yizitha manje kube inkukhu nempaka ungabusakwazi ukubhekana. Kungani ungasathathi lo muntu umenze umkakho uyohloniphisa umuzi okuzalwa khona lo muntu uyolobola ukhokhela ingane uthathe umndeni wakho lo mawulahla lo muntu uthakayephi nalengane le uthabayephi? Uzozala nawe uzala amadodakazi unosisi uno auntie into ongayithanda yini le mayenzekela bona? Yini engakuhlula ngempela uyinsizwa yakwenu ukuthi mase umuntu umonile wamzalisa wenze ubudoda wenze ubuntu thatha lo muntu nechwane lakho umuntu wakho lo mndeni wakho lo ingane yakho le baqinisile mabathi ngempela nanga umuntu nengane yakhe nomndeni wakhe ngithatha umndeni womuntu ngimezo wami ngoba seko wakho uwena owakhe umndeni nalomuntu wamtholisa lengane. Yini lenzima kangaka ukuthi ngeke usakwazi ukumthatha lo muntu umlobole umenzeni umkakho?
yini le engasakhulumiseki engasalungiseki ngomlomo ukuthi ngoba nake nashelana kwakhona obhala phansi ngobhozo kwakhona osmilayo into engapheli kwabamnandi yini le ngake siyenzekile phakathi kweni mase kukhona lo muntu lo ngoba phela mase kukhona lo muntu yila ngempela kumele nithi step up nimisele ngempela ukwakha ngoba sekukhona umuntu lana umphefumulo ongenacala umuntu ongayicelelanga ukuthi ebe khona umuntu ongayicelelanga ukuthi azalwe yini enzima ukuthi manje akhana umuzi nanga umuntu benihlekisana wazala wathola umntwana yini nina nizoxabana sekukhona umntwana waye ningaxabananga umntwana engekho yini kunibonana izici sekukhona umntwana wayi umntwana ningazibonanga lezi izici ukuthi ngeke nikwazi ukuthi nifikisane kude ngeke nikwazi ukuthandana ngeke nikwazi ukuhlalisana umntwana engakafiki wayi kumele kube khona lo kuze kube khona lo mphefumulo ongenacala ingane muthi ayiyokhuliselwa emzini ongewona isibongo sayo uyihlukumezile leyo ngane uyihlukumeze kakhulu akumnandi ukukhulela emzini yabantu akukho ukuhlupheka nokuhlukumezeka okudlula ukuhlukumezeka okuthola uhlelo emzini yabantu uyakhunjuza ukuthi wakabani kukwabani la wena wakabani emzini yabantu uyakhunjuza ukuthi uhlafuna udla ingane yakho leyo njalo ihlele emzini yabantu ihlele kwesinye isibongo ikhulela kwesinye isibongo kuningi ukuhlukumezeka ongeke uzukwazi mawukhulele ekhaya elifudumele ukuhlukumezeka okutholwa umuntu ohamba ehlala emzini yabantu esibongweni engesona esakhe kuningi ngokwesintu uyabona ngathi isifiso sami noma singafunda kanjani noma singaphucuzeka kanjani kodwa ngathi singangahlukana osiqhelelane nesintu ngoba mawusibheka isintu sasakha kakhulu isintu iyahlukumezeka kakhulu ingane ekhulele emzini yabantu ayikukho ukuhlukumezeka ngoba basuke bazi ukuthi akusiye yakhona basuke bazi ukuthi akusiye yalapho basuke bengayifuni lapho ngoba akusiye yakhona abantu ababafuna abantu emzini yakubo abantu abafuni ingane zangaphandle emzini yabo bayasho niyabezwa abafihli bayakusho lokho abantu mawuthi ingane yakho uyayilahla mawulahla umuntu osomzalisile ulahla ingane yakho mawulahla ingane yakho uthi ingane yakho ihambe ihlupheka ibumhambuma ihlupheka emzini yabantu ilandela uma wayo lapho la esegane khona la ingafunwa khona uthola ingane zamantombazane inukubezwa khona lapho ngoba besuke bazi ukuthi akusiya lapho abanye abafana bakuwona lowo muzi bayijikela beyimithise leyo ngane basuke bazi kahle ukuthi ilegcekeni kodwa akusiyo yakhona isibongo igazi thathani abantu esenibazalisile baloboleni abantu esenibazalisile akhelani abantu esenibazalisile imizi nakhela ingane senilethe emhlabeni amakhaya ingane nomuntu ongayizalanga akuhambi kahle ingane yonke njengoba wakhulela ekhaya elifudumele unoma nobaba nengane oyilethe emhlabeni iyakudeserve lokho ngeke ungitshela ukuthi umuntu owakathandana naye anisazwani ngalendlela yokuthi akukho okusengalungiseka ngeke nisakwazi ukuthi niphinde nikhulumisane ingane yabani le othi ayihamba ithukwa izwe lonke kuthiwa ina value thiwe iyiqhasha thiwe namagama amanye engengikwazi ukwasho enginamahloni ukuthi ngiwasho khona amagama okumele ube namahloni ukwasho ngomlomo wakho kunamagama amakhulu angaka abantu abazela babizwa ngawo engisabayo ukwasho kodwa ke musukufisela ingane yabantu lewo mshophi lowo ukuthi ihambe ithukwa izwe lonke ibizwa ngawo wonke lawo magama mthathe lo muntu ngoba manje nikwazile ukwenza ingane naye wamzalisa salusa umenzi umngakho salusa umthatha umakhela umuzi nakhe ikhaya sikhulu isizwe